kuqale nini kwenzeka? Okay, 2016 makushona usisi wami omdala ne. Yeah. Uthe makezwa ukuthi ushonile. Wavela wazilahla phansi wathi yo, ngase ngazibulalele umntwana, yabo. Yeah. So makasho kanjalo thina besenganaki vele ukuthi like kunento ayenzayo. Yeah. Sahamba siyokusizwa ukuthi kuhamba kwathi uhambe njani because umuntu ongazange agula isikhathi. Yeah. Like uhlangahlane kuyi-Friday bengisebenza naye uhlangahlane kuyi-Friday Saturday kwaba uhamba kwakhe. Yeah. So ngiyombona esibhedlela la ashonele khona ngamthola aphuma igazi ngempumulo nangomlomo. Yeah, usisi wakho. Yena usisi wami. Alright, wayeneminyaka emingaki? This 8 years. Into eyenzeke nini? Lenzeke kulonyaka? Lento yenzekile yenze 2016 siqala ukubona ukuthi ngathi uthwele baba. Alright. Uke wathi kumama manje ucela ukuthi athwale ngabantwana. Umama wathi ake ngize ngikhona ukuthi ngithwale ngabantwana laba enginawo. Yeah. Wathi okay mina ngizothathela i-decision. So mathathela i-decision kanjalo kwaba khona ukuthi 2020 ke kwaloko uhlangahlangana umama washona njengosisi wami njalo nje. Ukule maybe kuyi-Thursday, Saturday. Ngokushaya kwakhe so. Yeah. So naye mangiya nami ngiyamuthi ngiyambheka futhi esibhedlela bayagcwela igazi iphuma ngempumulo nangomlomo. So kuthe mafana ngwathi wavuvuka lo mzimba lo. Ibhokisi lingamlingani. Like isithathe amabhokisi like 3. Babamfaka kuleli liyaphuka, mabamfaka kuleli liyaphuka. Wazi kwagcina ukuthi balibophe ngelo ngama-drugs ukuthi ngahlehleli. Or bamfake eboxini ibhokisi lenzile liyaphuka. Liyaphuka Yeah. So nalapho ke kwafika kunomkhulu wami oyinyanga. Yabona. Uthe makafika la wathi uma kodwa wami akabulawa abantu bangaphandle kulewo umntwana. Yabona. Abantu bazama ukuthi ba-understand mara azange bazwisise kahle. So samfonela ngoba yasahambile asithi uhambe this week. Next week umama usale yashona. Yabona. So masimfonela kanjalo wathi yena ngeke kakhulu ubuya azongcwaba umama yini. Yena ukhathele saqhubeka ke senze umsebenzi. Senokuthamba sizwa ukuthi kwenze njani ukuthi ahambe ngale ndlela ngoba akabulala. Bathola ukuthi ubaba uthwele. Yabona. So samtela ubaba sathi thina kunezinto ezisithuphayo la ekhaya. Like unokulokho emawulele ebusuku lala nendoda ukutheni vele kulokho umanzi yabona. Wathi yena alright, so lezi zinto mangabe mangabulele ebusuku mhlambe singabeka mhlambe ngolimi lokuthi mhlambe ziyanilala kanje. Ziyasilala kanje. Yeah. So mase sishabheka vele mina nomntwana ekhaya umlamayo ukuthi impilo yethu vele ayihambi kahle. Lokho sihamba sisiqinisele ukuthi inkinga ikuphi. Yeah. Bathi motho babule wathwala. Yabo. So ubuye kwakhe umama sikashonile. Uthe kithi mina ngizama ukuzilaphisa lezi zinto lezi ezila ekhaya. Angeke nezikhona. Umama bekatheni uzophelela ukuthi nanga namhlanje ushonile. Akukho umuntu ozonilapha nina nofani nje. Wena usho nginathi wena uzibamba 6 years uhleli la ekhaya. Akunamuntu futhi ozokushada. Bazaloku bazalisa bakushiya kanjalo. Yabona? Ngithi mina okay. Wena baba mawuthi umama besithi uyophelela usho kanjani athi kimi umuntu marobulela umama akusiyi. Ubhuti wami ase next door. Unobaba omncane ohlala la duzana lasekhaya. Uthi uyobulela umama wenu. Mina ngazi lutho yabona. So ngithi mina okay ngoba wena uthawazi next. Asekele ukumkhulumisa. Sibona uzile wena wazi next. Enze ngathi yeke ukukhuluma naye. Masihlele endlini yagijima bayakhulumisana. Yabona? Yeah. So ngimbuza ngokuthi abantu abahanjwa inyawo umuntu ohamba ilokho ayithende uwe baba ngoba wena sibulalisa ukuthi singamkhulumisi leya muntu. Mawuqeda wena yathi ngomkhulumisi. Yabona? Ngithi okay ngicabanga ukuthi sibize ifamily. Uthi indaba le ikhulunywe ngoba siloko thina siyakhula siyaphambili. Ayikho into eyenzakalayo la siyavele ngisho ngashona vele bengisenza ngiyahamba. Because bengopha every day. Ngiyopha ngaye kuye ngamtshela ukuthi baba
Ayikho right. Umntwana wasekhaya yena kuphuma ngathi amaphakathi so igazi kuphela bengagcola ngebhakede so. Wathi hayi ngizobona ukuthi senza kanjani. Alright, ngifuna ukuthola ukuthi seniyazi ukuthi ubaba wenu uthwele. Mangabe nimtshela uyavuma yini ukuthi uthwele? Cha, uyakhala nengembezi. Uyakhala ukuthi angizazi ngalezi zinto lezi. Bekavuyile this year. Ngabo April, March, no June. Bekala. Owathi hayi izinto lezi esihluphayo la ekhaya ngizilungisile. Hambani niyozwa ukuthi usazolalwa yinto na. Athi okay baba kunankinga. Ahamba ngayozwa bathi ulethe more. Ezinsuku lezo bezilethile eqaleni. So into engwarisayo kakhulu mina. Manje seyi 4 years umama mashonisa. Ngokusaba ukuthi kuyohamba bandele ngoba akukho umuntu oright la ekhaya siyakhula. Yakhula namanje nje ngikhuluma nawe so uphuma ubomvu la ngisidlula khona. Angesibhedlela bathi ababoni lutho. Umntwana wasekhaya naye zisengela kuphuma emabeleni ngoba lana nemntwana ke lo. Impilweni yakhe bengizothi maybe ivitori ini uphuma ubomvu. So masihamba basitshela ukuthi asiboni neko. Yazi bathi abantu bathi impilo zakasiyoloshi. Sho ukuthi ngenzeka uncelwa izilwane njengoba ephuma ubofu nje emabeleni. So nalapho ngimtshelile ubaba ngathi thina sibole siphila. Yena uthi ngumcemane leso sikhathi usivalele yonke into empilweni afuna futhi ukuqambela amanzi. Ngoba ngapha ngihlala nabantwana bakasisi wami lo washona lo. Mina ngithi ngizabalazi ukuthi bakhona ukwenzani bakhona ukudla leso sikhathi angisebenzi umsebenzi angitholi. Yebo. Naye lo mntwana wasekhaya bekasebenza last year. Umsebenzi vele waphela nje. Engenzanga lutho vele bathi wenza into enjengenze nangazange ngenza lutho. Ngoba kuphela komsebenzi. Wasekhaya mkabuyeli vele ngcono ngihlale khona la ngihlala khona. So kulesimo enibhekane naso njengomndeni mhlambe ikuphi ofisa ukuthi kwenzeke mhlambe emndenini wakho noma njengoba senze interview nje mhlambe abantu bazokwazi ukuthi belalele lo daba ikuphi mhlambe ongakusho noma okucelayo kubantu abangakwazi ukuthi mhlambe besize kulolu daba. Into engicelayo mina ngicela ukuthi ngicela umuntu ongakhona ukuthi asize akhiphe lento le esiqedayo la ekhaya. Nokuthi abanilaphi basilaphi nomntwana wasekhaya ukuthi sibe right ngalento le esidlayo le. Yeah. So mangabe khona abanye abangathi maybe singanitholela umsebenzi lapho maybe khona kuneyikhala mvulekile nalapho bangasiza futhi. Yeah. Kanti kakhulu kuze inkinga yami ngifunayo ukuthi kukhishwe lento le ela ekhaya. Ngajabula kakhulu. All right. Sisami sizolifaka udaba. Ngizoshiya inamba yami so that mangabe kukhona umuntu ofisa ukunisiza esintane nami bese ngimxhumanisa nawe kulapha mhlambe enkundleni zokuxhumana. So siyabonga kakhulu isikhathi sakho sengathi konke ngihamba kahle nginethemba lokuthi usizo ngizokwazi ukuthi nilithole. Esho ngajabula kakhulu angazi yazi mangasizakala ngazi ukuthi ngakubonga ngani hayi phela kanzima yazi. Hayi sithembe. Phela kanzima. Kunezinto ezigijima endlini ukudla kuhlala angazi nje. Neyamndeni usitikele wonke khabo mama basifuni akukho nje umuntu onendaba nathi ngalento like angazi ukuthi angazi impilo kanzima ngikutshela manje yo. Yeah. Hayi siyabonga isikhathi sakho sethemba ukuthi abantu balaleli bazokwazi ukuthi besize kulolu daba. Ngiyabonga yazi ngiyabonga nami isikhathi sakho shana yazi ngathi ngathola usizo. Yebo siyabonga. Bafowethu ndizizwele istory ngiyethemba ukuthi usizo bazokwazi ukuthi belithole. Mawukuthi mhlambe uyazi ukuthi bangasizakala kephi o mhlambe nawe akwaba nenkinga ethi ayifana nale ngicela ungithinte lapha enambeni 079 655 9670 079 655 9670 uzokwazi ukuxhumana nami ngixhumanisa nalabo sisi abakhala ngento ebuhlungu ababhekene nayo njengoba bekhala ngokuthi ubaba wabo akade ethwele sekuseleke izilwane zibhizi ke nabo ziyabahlukumeza la bahlala khona. So ngiyafisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ngalolu daba oluthanda ukuthi
lobe buhlungu kanje. Mina igama lami ngumsizi, ngangidlala lapha ey'nkundleni zokuxhumana, usearch uthi Msizi SA ku-Facebook, kanti ku-YouTube futhi kuyona i-channel siyatholakala, na-Instagram uthi Msizi SA, TikTok uthi Msizi SA Media, uzokwazi ukuthi usithole sinjengoba-ke sinjalo. Uma ukuthi nawe unestori esithi asifana nalesi, uyafisa ukuthi usishare nathi kule channel yethu, ungakwazi ukuthi usithinte kuye futhi inamba yethu, sibhale lapha ku-WhatsApp, uzokwazi ukuthi uxhumane nathi usithole sinjengoba sinjalo. Siyabonga.